Nakubonga. Ukhona la uya khona yini? Ngiyahamba. Mabusi, udrayiva ungilindile emnyango futhi aphuta ngeze ngimlindise. Sisi. Uhanjiswe lento engicele yona. Ngihambela lokho mabusi. Kulento oyisho kumina ungicele yona ngeke ngikwazi ukuyenza ngakho ngihamba manje. Ngibonga. Bonga kodwa sakhuluma nje. Sokhuluma yini mabusi? Sathembisana sinawo wathe uzonginakekela mina wathi uzonakekela nengane yakho. Mabusi ngakuthembi ukuthi uzonakela wena ingane yakho. Azange ngisho menze umfushado umyeni wakho. Ngisangize ngikusho lokho mabusi. Sisi ngiyazi ukuthi ngithini. Ngiyazi ukuthi kuningi engikuthwese khona kodwa ngiyakucela. Mabusi. Nokubonga ngiyakucela. Mabusi. Bengeke ngize ngicela omunye umuntu ukube bengabalekile lento kumina. Mabusi umbhedo wonke lo. Naye yakwazi lokho. Uzozizathu sokuthi uthangize la kaMthembu. Ukuthi ufuna ngishade nomnyeni wakho. Njalo. Ucabangela mina ucabangela wena. Ngiyazi ukuthi kunzima. Nokuthi inkulu lento engicela yona. Akekho omunye umuntu engimthembayo ngaphandle kwakho. Akekho omunye umuntu engimthemba ngomndeni wami nokubonga. Akekho uzokwazi ukuthi abanakekele njengawe. Ngiyacela ungahambi. Ngiyacela sisi. Seningi-ke naye. Ya. Yazi bengifuna ukubuza ukuthi uyayini kwi-workshop le yani ubuntu? I-workshop yani le? Hayi, enye nje i-workshop ekufundisa ngokwenza imali. Izindodla zemali. Izindodla zamadollars. Balela sisi ngiyaye lapho uzongithola khona. Phela sisi wami loya. Uzonginika nje ama-hints and tips okwenza imali njengentombazane. Mega Hey man. bo. Mega Kodwa man. phela uyafundisa futhi nanokuthi uma ufuna ukuphila he impilo entofontofu. Tshela nje. Uthi janje girl. Nobuntu gumedelo yakade wayithombe sisi wami i-soft life. Yazwa nje. Hawu. Mina nje uzonginika ama-hints and tips okuba i-slay queen futhi ngingitshela. Ah, ngiyangona. Hayi, Ngeke nginike ngizonishiya la nisale ningaslay no. beda lapho kugabi. Hayi, suka.